Ngikutshela njalo nje ukuthi angithandi mina lento. Angeke ngishade mina nhlobo nje. Kodwa uyazi nje ukuthi sinezibopho Phalavi. Ngeke usasicabanga nje. Noma ngabe kunjani ma, angisoze nhlobo nje mina nginishiye ngihambe. uPhalava akazilutho nhlobo ngalokho ukuthi impilo yakhe isazoshintsha imosheke. Ukenelinye ithuba njalo ngomsombuluko kuya kwisonto kusihle amagamanxa ihora lesikhombisa kustakanya kuphela.